Igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotho lodwa likamentshisi ithuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini ngisho uxamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangamani ngunogwadobhadwa ikhululu umfoka makhandakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu enenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje sukanini madoda sanibonani wonke amagumbi omhlaba ngithi usefikile kuKing Bhaka usefikile isifikile inkosi yabantu sengikhona ngaphandle kwenu ngaba ngilutho sengizokwenza umsebenzi wami lo ukukhuluma engawuvuma emhlabeni ngawuvuma emazulwini ngathi ngiyokhuluma ukuze nginike abantu ulwazi ngiyokhuluma ukuze ngivikele abantu ngiyokhuluma ukuze nginqobele abantu ingqinamba zabo ngiyokhuluma lo msebenzi wokukhuluma nje cha ngisazowenza impela ngoba ngawuvuma ngizokhuluma ke namhlanje ngisazokhuluma impela nje ngoba ngavuma mzwane ngigcotshwa njengenkosi ngathi ngiyokhuluma ngizokhuluma ke namhlanje ngizokwenza umsebenzi wami sanibonani la nikhona madoda sanibonani ngizokhuluma ngetopic sensitive kakhulu namhlanje ngizokhuluma ngetopic sensitive kakhulu you know the topic that I am about to talk about that I'm about to discuss, that I'm about to convey the message. It is very emotional and a sensitive topic. So it's not like any other topic that I used to talk about. This one, it is very emotional, touching because, you know, it touches some things like sacrifices. So mawuzokhuluma ngendaba ukuthi ngizwile mina abantu impatha zikhuluma ngendaba zokuthwala ubotha lento le iphushela umshikashika nje lento ayisho lo muntu ngokuthwala ihlangane futhi ayiyenzi sense mina noma yinini mangizokhuluma la mfethu ngeke ngikukhulumele into engayenzi sense mina mfethu njengoba ngizokhuluma indaba yokuthwala and ukuthwala okujulile khona ukuthwala kuthiwe sekufika isigaba sokuthi ibulala unkosikazi noma ukuthwala sekufika isigaba sokuthi ibulala ingane ngizothinta into enjalo ngangishilo vele mina ngathi ngeke ngiyithinte mina into ethintwa usigujana idididi lezi ngeke ngiyithinte into ethintwa idididi usigujana wakwambona usigujana afike athi unento eyenza icebe kodwa ukuthi bengabe sekuwa yena sekuphupha yena lento ayekudayisela yona ethi yakucebisa ayisakwazi ukumvusa uphupha naye wakwayibona into enjalo mfethu umuntu aphuphe ethi khonta iphethe ephakamisanayo uphupha umuntu aphuphe ephethe banganje usigujana obaziyo esebephuphe ngempela eke bazenza ogabhadiya nje eminyakeni emibili emithathu owodwa odlule beke ogabhadiya behamba bexhoma lonke itheku bexhoma yonke indawo namhlanje baphuphe lezi zinto ababethi labo lova abayiphethe ziyaphakamisana asibaphakamisa ngani nje sebephuphe kwathuleka abakwazi ngisho umnyakazi asibaphakamisa ngani lezi zinto lezi madoda usuyabona vele kade kushawa induku kwasekuqaleni ngoba phela usigujana nje mfethu babaphuphile manje ingcebo yosigujana iyayilele ekuthenini thenga into wena engeke izikusize kodwa ekuthiwa izokusiza bese le mali othenga ngayo bese kuba yiyona lazo oceba ngayo yabona abantu they were supposed to use the simple logic ukuthi lento engiyithathayo ngiyikhokhela 1 million ngiyikhokhela 500,000 ngiyikhokhela 100 lo muntu engithenga kuyena wenza imali ngokuthi udayisa lento ekuba lento ibikwazi ukulanda imali bengeke azayidayise ibizomkhiqizela imali ngendlela yena asho ngayo njengoba edayisa lento le shuthi lento ayikho imali ezoyilanda ayike bazo mangifika mina ngathi hey lalela la into ekwazi ukulanda imali kumuntu idlozi lakho uma ngabe ngikusiza angingasizi wena angisizi idlozi lakho because idlozi lakho baba
likuthwale ungakafiki ngisho kulomhlaba. Yini into enzima to understand such thing? Because idlozi lakho likuthwale usangaphakathi eswini sikamama wakho usayilento abayibiza nge-embryo. Yabona, in your mother's womb before you even come to this world, you know. So embryo. So idlozi lakho, they were with you. That is why wafika emhlabeni waphila. Usuzela umncane. Kwenzeka into eziningi ngengane esukizela. Babe ngakulahla, wawungashona, wawungagula, uyabona, wawungaphenduka ikhanda, ethi uyabeletha uma wakho, uyabona kube yibridge, babe late abazokusiza, ugcina ushonile, kodwa iyangenzeka leyo nto because idlozi lakho was there benoNkulunkulu. Ugijime ekoleni, kubanda, isebusika, isehlobo, kuyaliwa, niyathutha kini, niyathakathwa umndeni, niyathakathwa zihlobo, niyathakathwa omakhelwane, baba wale ekhaya abuya bekhona amatoho, abuye ngabi khona, but idlozi lakho was there. Was there. Befungile bethi ngeke uzuqede kwaleyo matric, befungile bethi ngeke uzuphumelele, bethi uzohlukunyezwa, kodwa idlozi lakho was there to guide you. Was there to guide you. Into ekumele ibongwe to a human being, including thina bantu baka spiritual, thina asikwazi ukufinyelela kuwena singaqalanga sasalutha idlozi lakho elikuthathela zela kubeka la. Usufike esigabeni manje sokuthi usuyangazi ekuthiwa belingafuni idlozi lakho bengeke uzungazi, ungaze ngoba kuthanda idlozi lakho. So why don't you respect your ancestors because they are the key of your life? Those are very important spirits. Those are very important people who left this world to those places where we don't know. But those people are very important to life. Oh, when you plan, bona they guide you accordingly. You plan, then they guide you accordingly. Bese kuzoqhamuka inyoni izokhuluma into engaka. So njengamanje njengoba ngiyiqala le ndaba yami ngi-introduce ngamabomi ngoba abantu baqhashazwe kakhulu kudayiswa into engekho, ama-butternut edayiswa ziyimpatha. Namhlanje izimpatha ziwile, namhlanje izimpatha ziyapatanisa ukuvuka, ama-butternut akusavuke ngazo ngoba nangu ngibhaka uyalibeka iqiniso. Uma kuwukuthi mfethu lo butternut onayo iyasebenza, ayikuthenge Lamborghini lo butternut ngoba akasekho umuntu ozokunika u100,000 akunika u300,000 ethi uzofuna ibutternut baba. Ayisiphelile isikhathi sokuqopha abantu baba. Bantu manje sivusa amadlozi abo, sikhulekela ukuthi awavuke, sisebenzela ngisho ngisemanzini, ngiphahla, ngithandaza, ngenza konke, ngithandazela ukuthi amadlozi abantu awazibonakalise kubantu. Ngoba even lento yokuhlola ngisazokhuluma in details ngoba nalento yokuhlola sekumele manje must come to an end ukuthi abantu bagetshengwe ngokuhlola. Nawo ngizokhuluma into yokuhlola and base ngikhulume kahle ngento yokuthi thi uyahlolelwa khona inkungu ezosuka mfethu kuwena. Umuntu nje mfethu udalelwe uma ngabe usufikile kumina, mina kumele ngikutshele ukuthi okay fine, ngiyasibona isimo la ukuthi sinje, kodwa into engikutshela yona, idlozi lakho must come to you and confirm into engiyishilo. As long as idlozi ingakaconfirm into engiyishilo, leyo nto ithathe njengomuntu nami ebekade ngizikhulumela. Idlozi ekumele lifike liconfirm into engiyishilo ngoba mfethu lemhlabeni impilo mawukhula until today zingaki izinto odlule kuzona. Uyacabanga umuntu ezoqhamuka akutshele athi khona ujini omnyama wakudukela, bangaki ojini abamnyama uba nabo mfethu. Uyacabanga umuntu ezokutshela ethi khona umuntu owake waxabana naye emndenini, bangaki abantu nixabana emndenini niphinde nixolelana bafethu. Bangaki abantu nixabana emndenini bafethu, bangabe singalikhuluma iqiniso, ubani ozolikhuluma. Uyacabanga umuntu athi hayi unezitho emsebenzini, ubani umuntu ku workplace ongenabo abantu abanomona ngaye ku workplace maba, because kuhlangene abantu abahlukahlukene abangafani to a workplace. Wonke umuntu unazi izitho workplace, kodwa lezi zinto zifuna sijule sibone ukuthi kwenzakala kanjani. That is the reason why mina ngithi umsebenzi wami ukukhuluma and ababili abathatha bazongizwa. Hayi ngiyakuthembisa
Ngiyakuthembisa kobe banele esandleni sababa kwayishona inkosi yamakhosi uJesu Kristu. Bafethu akinichazele kanje. Ikhona lento ekuthiwa zilwane. Ngiyanitshela bafethu, ikhona lento ekuthiwa zilwane and ngicela ningikhona. Ikhona futhi lento ekuthiwa umuntu uyathwebulwa. Umuntu ukwazi ukuthwetshulwa ephila. Umuntu ukwazi ukuthwetshulwa noma eseshonile. Ikhona lento ekuthiwa mfethu umuntu uyathwebula. Uthola ukuthi khona umuntu osethwebuleke nje umqondo. Usazi ukuthi empilweni yakhe ayikho nje enye into bengabe ethola imali yokugcina athola 100,000 uzowuthatha 100,000 ayonika umfundisi wakhe noma neke inyanga yakhe. Thwebulekile leyo muntu. Thwebulekile umuntu akasayiveli wish yena. Kanti akufanele kube njalo mfethu. Kufanele njalo. Umfundisi wakho ufuna kwenzele something uthi awunakho ngiyakubona ukwenzile. Then masuthi wena nakho ngiyabonga. Hayi phatha yonikeza inyoni inyuko. Babenyuka icrown ngelinye igama. So awukwazi ukuthi imali yakho yedluzi lakho yonikeza impatha lapha na mfethu. Thatha imali mfethu 200,000 weingane zakho uyonika impatha ngoba nakho iphethe ibhatha nathi ithe leli ibhatha nathi lizolanda umcebo. Ngithi mina baphi bonke labantu ababethi banezinto ezilanda umcebo. Mfethu just do your own introspection. Baphi labantu ababethi izinto zilanda umcebo. Asibalandeli ngani izinto umcebo. Landeli ngani izinto umcebo. Kuzondwa thina kuthiwa sibulala amabhizinisi abantu. Thina angibona ibhizinisi lampatha mina. Angibona ibhizinisi lampatha. Impatha yathi nento yokulanda umcebo. Angikaze ngifike mina entweni yakho ngithi ayingawulanda umcebo. Uma uyulanda umcebo ayulande phela. Into engiyivikela mina ngithi umuntu akanga exploitwa kakhulukazi ngikhona. Ngeke baba. Into ebalulekile kumuntu baba idlozi lakhe. Ake ngithinte le ndaba yokuthwala ke bafethu. Ngithi indaba yokuthwala. Ukuthwala kujule kakhulu. Uyathwala wazi futhi uyathwala ungazi. Kukhona mfethu ukuthi uhambe innocently uziyele enyangeni thizeni. Kanti le nyanga oya kuyona nayo ike yahamba inyanga yathatha izinto engazi understand. Yathatha imithi, yathatha intelezi kwahlanganiswa, kwayiwe emathuneni, kwayiwe entabeni, kwenzwayo ngoba ifuna understand ukuthi mawuye entabeni usuke uyapha entabeni. Makuthiwa uye entabeni nje, uyapha entabeni. Makuthiwa uye emaweni, uyapha emaweni. Ngeke babona abantu begibela intaba beye emaweni abantu behlaba enyuka kuthiwe hayi lokhu uzwa madoda. Ngisazobaveza amaqiniso kusekuncane lokhu. Kusencane lokho baba. Ngizoke ngichaza uma uye entabeni usuke uyokwenzani, uma uye emaweni usuke uyokwenzani. Ngayichaza leyo nto mina. Yabo. Usuyaya kule nyanga nayo inezinto ezigcwele esigodlweni sayo engazi understand nayo iyashayeka ngoba kunabantu abafuna ukuyibulala inezitha, kunabantu abangazwani nabo umndeni, kunabantu iyaphelelwa imali, yabona ilinde kungena umuntu ukuzivuka. Usuya kuleyo nyanga. Leyo nyanga iyakunika umuthi. Umuthi wayo wena awazi mfethu uhlanganiswe yini. Mhlawumbe nje for instance ngikwenzela isibonelo nje la esimple. Mhlawumbe ikunika amafutha amnyama ayinsizi into engathi iyamafuthana awekho clear. Amafutha kumele abe clear. Ingabi khona into evil efakwe emafutheni. Makuthiwa amafutha awabe clear. Once kwaba nenhlayiyana, once kwaba nento emnyama, yini leshisiwe yasiyahlanganiswa. Mhlambe kushisweni, mhlambe kushiswe isikhumba senyoka. Mhlambe kushiswe isikhumba sikaxam for instance. Mhlambe kushiswe izinto mfethu eziyilwane ezahlukahlukene. Lento eziyinhlayiya. Mhlambe kuedwe mhlambe ngenhlabathi yamathuna lana mfethu. Mhlambe kuedwe ngecubu zomuntu la uzwe inhlayiya. Mhlambe khona icubu zomuntu ezediwe. Wena uyayithatha lento uhamba nawe uyakwakho. Mawufika kwakho mhlambe uzugcaba nangayo ke wakhipha igazi. Wakhipha igazi nje izilwane ziyaliphuza igazi ngoba kwazi nje lokho. Ingakho mawushaba istroke ungaqala ukucaba nomkhipha igazi. Uyafika ekhaya uyayibeka lento ngoba usuyifakile then ama spirits ayo ahamba nomzimba. Mangabe umuntu ufa kuthatha isidumbu
Ama-spirit arms engifile ahamba nesidumbu sami. Mawuthatha isikhumba senyoka, ispirit sale nyoka efile sihamba nalesidumbu senyoka. Mawuthatha isandla semfene, ama-spirit ahamba nesandla semfene. Mawuthatha inhlabathi yamathuna, ispirit salo muntu oshonile sihamba nale inhlabathi yamathuna. Kufuna nizazi into enjalo. Into enjalo it affect. Mawuthatha amagxolo esihlahla, yabona, if you peel the branch, the branches, then you take like those covered things, then ama-spirit esihlahla ngoba siyaphila ahamba nalokuzana nalamagxolo lawo. If you take those leaves from the branch, ama-spirit esihlahla ahamba nalawo lokuzana. Into nento ihamba nama-spirit ayo, especially into mayisibulawiwe abayingozi ama-spirit ngoba suke elwa efuna into yawo. Kazi noma nyangizwa yini. Suye nyangeni uyayithatha lento wena, uyayithatha le mitha uyazi. Le mitha uyayibeka endlini. From lapho ingako kuqala kwakuze kuthiwe awungeni nomuthi makhona into ingane encane ngoba ingane encane izokhazeka. Kwakuze kushiwo njalo. Ungena nalo umuthi utholela indawo yayo engekho lahlala khona izingane zakho ngoba umuthi nje uhamba nama-spirit kusho ukuthi uyasebenza. Kodwa njengoba usebenza musu kulethe enganeni zakho ngoba uzocindezela izingane zakho, uzocindezela umkakho, uzocindezela even wena. Eminye imithi yavuka ibe yilwane. Ubungathathile isilwane, uthatha umuthi wena amafutha nani wawubeka phansi kombhede. Phansi kombhede izingane sekukhona indoda eziyibonayo. Mayingena izingane sekukhona umuntu. Lo muntu osekamelweni nawe umazi, kodwa ngoba ulethwe wena ufola under isilwane sakho. Ngoba ulethwe wena ukubiza ngoma. Ngenkathi uqala usiphika isilwane esizivukelile, inyanga yazi kunikeni nawe wazi uthatheni, ivele yavuka nje lento. Ngoba usuyayiphika isiyaqala yenzani? Isilwa nawe. Mayilwa nawe yenzani? Izofuna ukulala nawe ngenkani ngaphandle kwemvumo yakho. Kanti mawuzoyithatha wazi uthathana, kumele ikutshele inyanga ukuthi into engizomnika yona kuzofanele ukuthi ihlale ilale nawe. Bese uthi wena cha, angifuni ukulala nento. Bese uthi ngeke ngiyithathe into ezofuna nami, kuthiwe yiyeka. Ingakho ngisho amadoda ahlakaniphile kodwa abafani nawo bengabe yothatha into eziyingozi ezotshelwa ukuthi lento oyithathayo kuzomele ilale nonkosikazi wakho. Bese ithi indoda cha, angifuni ilale nonkosikazi wami, cha, angifuni ilale nonkosikazi wami. Mase kuthiwa uzowenzani? Athi indoda okungcono ngizoqonywa zintombi, bese okungcono ilala nalezi intombi lezi engizoqonywa izona ukuze kuphephe umngami. Kuyavumeleka ke lokho. Omunye athi hayi kulungile, ngizothatha isithembu bekhona umamncane, izobe seyilala nomamncane ngoba as long as mayilale nomuntu mina engike ngilale naye, ezinye ziya understand, ibisiyamiyeka kumamkhulu. Shuthi umuzi uzothwala umamkhulu, bese lezi zinto zokuganga zizolala nomamncane noma ilale namantombazane noma zilale naye. Uma ngabe sekulala namantombazane, umamkhulu akavumelekile ukukhuza indoda yakho ukuthi ayiye ukucheata ngoba ka understand. Yes, uzofuna ukulwa athi yacheata indoda, kanti nayo indoda ayisazenzi, ayisona isidididi ukubona ukuthi umamkhulu akafuni ukuthi icheate, kodwa icheata ngoba khona into ephoqayo ukuthi akuchithwe. Ngenkathi umamkhulu eyilwisa ngenkani indoda kuba nomsindi endlini, sekuyaphazamiseka ukusebenza kwalezi zinto, ziyayiduba indoda zithi uyambona unkosikazi wakho uyasiphazamisa, wawuthe awufuni silale naye, manje mangabe silala nalabo bakho uyasiphazamisa, siyakuduba. Mase ziyaduba lezi zinto, umsindo ke ongaphakathi endlini ugcine wenzani? Ugcina uphazamisa indlela lezinto ezisebenza ngayo. Noma uyatshelwa, kwesinye isikhathi awutshelwa, uvele uyibone uyindoda ubathandana abafazi. After ukusebenzisa eminye yemithi awutsheliwe ngoba umuntu omnikezile ka understand, nawe uhamba uthatha nje. Emva kalokho uzizwa ubathanda abafazi engathi ungaba nalona ube nalona, zizenzela zona ngendlela zazo. Nomuntu othandana naye unesikhwele, uyagada, uyakubheka ngoba yindaba izinto zakho umamkhulu idlozi lakhe liyabona ukuthi ubaba kunabantu abasevisayo, kodwa azimtshela ukuthi why enze lento. Kwesinye isikhathi indoda izincamela ukuthi akuhlukwane.
Ngokuthi abantu besifazane nabo sebeyayisebenzisa imithi bahamba indawo sekuyenzeka lento yenzeka umuntu wesifazane athi besebenzisa into azizwe enendoda eshadile kodwa engathi njena angalalwa abafana abancane engathi angachitha nani izinto zakhe azilawulwa zizenzela zona ngendlela yazo. Asithi ke mfethu nakho ushadileke noma unengodosi kuyasetshenzwa ke la uyalwa ke manje umamkhulu zikhona lezi zinto oyithathile ezizilwane seyivukile esendlini uzithathe wazi ilwane noma uzithatha ungazi seziyavuka ziyalwa. Ngifuna nibone ukuthi ngijule kangakanani ngento yokudlala mina. Uyabona uzithathe wazi noma uzithathe ungazi kodwa once wathatha zizovuka. Njengoba seyivuka iyangena ke imali yahamba ibusiness uyaqala umuntu wangaphandle mhlawumbe umndeni uba nomona seyizothini lezi zinto mazikwazi ukukhuluma nawe khona ezikwazi ukukhuluma nawe esinye isigaba leso khona ezingakhulumi nawe ezivele zizenzele zona ngendlela yazo. Lezi ezikwazi ukukhuluma nawe zizokutshela ngoba zifuna umbulalo ukuze ziphuze igazi zizothi zona sekuyisikhathi manje ukuthi bulala umfowenu. Ubulawelani umfowenu? Akabulawelwa ukuthi vele igazi lakhe liyafuneka. Ubulawelwa ukuthi uyaphazamisa. Bulala umfowenu. Mangabe usumbulala umfowenu phuma igazi seziyasuka lezi zinto azikutsheli wena ziyahamba ziyamthwebula umfowenu zizomfaka ethimini awazi wena. Ulokuthi wena idlozi lamfowethu lamba nami kanti izinto wayithatha sezimthwebulile umfowenu. Iqhubeka impilo akasekho umuntu ovalile kuye unkosikazi wakho kube uyena manje enzeni unkosikazi wakho akubangisa umsindo akugade bengabe uyaleni uyakugada uyakufonela uyakulwisa ngenkathi ekulwisa lento ziyaphazamiseka nawe uyalwa naye mhlawumbe usebenzisa imithi uthi ngifuna ibheke mina indoda yami nawe ngapha uthi ngeke ngizwe ngomfazi kugingqeka imoto kuphazamiseka amabhizinisi kodwa before kugingqeka imoto bengabe zikwazi ukukhuluma nawe ziyakutshela zithi isikhathi sifikile sani bulala umngakho uzombulalela ukuthi uvimba indlela uyaphazamisa engathi umbulala seziyamthwebula zizobe zithini. Uma zingakwazi ukukhuluma nawe ngezikutshela ukuthi ibulala umfowenu zizokwenzani zizovele zihambe ziyomshaya zona umfowenu. Kuthiwa lapho wena uyanqotshelwa ingqinamba ngenkathi unqotshelwa ingqinamba ayehla amaphoyinti kuwena ngoba izinto ekumele uzenze wena shuthi lapho kumele ube nendlela ozobonga ngayo ngoba zikunqobelile. Makushona umuntu wakini ukhumbule azikutshelile ukuthi ziyombulala umfowenu wena uzobona kuphuma isidumbu nje ziyakunqobela ingqinamba. Hayi ukuthi umfowenu uyathwala ngaye noma wenzani cha awuthwali ngaye ngoba uvimba indlela ziyakunqobela ingqinamba ziyabuya ziyamthatha zizomenza umkhovu zimfaka ethimini wena wazi ukuthi ethimini yakho uhamba nayo sekukhona ngisho umfowenu phakathi. Uyabona ngithi ngimcacise lento kuye ube nengane yakho ingane yakho ayihloniphi ayenzi lutho wena uyayithanda uyazama ukuyilawula ilawuleki imosha imali idakutshwala yenze yonke into. Uyabona mase zithi bulala ingane yakho. Ayikho lento ekuvele kuthiwe bulala ingane yakho imsulu ingane ingenzi lutho. Ayikho lonto ubukhotheni into engekho leyo uyinto nje. Yabo ngokuthi ziyakutshela bulala then mawukwazi ukukhuluma nazo ukhumbule esinye isigaba ukwazi ukukhuluma nazo kodwa mawungakwazi zizozibulalela wena ingane yakho. Khumbuleke madoda nini enithanda ukuthwala uma ngabe uthi uyakothwala usunazi ingane uletha into ezifana nezilwane ekhaya ngendlela ozozilanda ngayo ngeke ngilo ngichaza zithatheka kanjani uyazithatha uzilethe ekhaya ngoba usunezingane ezindala once zangena izilwane lezi ingane ezikhona esezindala ngeke zisakuhlonipha zizofuna ukulwa ngoba idalwa ezikulezi ingane ziyabona
khona izinto eseyifikile lento eyifikile seyifuna ukuphatha seyifuna ukucontrol singakuhloniphi ingane uqala ukuthi yindaba zingangihloniphi ingane cha uwena baba indlela odla ngayo umuthi indlela uhamba uthatha izinto uzilethe ekhaya ingane lento ilwa nezingane uyabona sekuzothi bengabe uzozala ingane mawuzoyizala ingane nine communication nezinto oyithathile le ngane oyizalayo izoba nani ezinye zalezinto zizokwazi engathi ekhulela umama zizokwazi ukungena esiswini samama ziye esibelethweni ukumuza umuntu wesifazane ethi khonto engidonsa esibelethweni isibetho sami sibhlungu isibetho sami khona isigaxa isibetho sami siya khonto ehambayo khonto engidonsayo isibetho this kunegazi elivele ngibe kuma period isithubeni kodwa ngazi kanjani usuku usungenile umoya ngaphakathi olwayo njengoba ungena uzokwenzani it's either uzofika uyidle lengane oyikhulelwe uzofika uyidle noma uzongena kule ngane oyikhulelwe ubusufika uyathula nje emhlabeni uthule kule ngane mangabe kunokuthula lekhaya lengane izophila kahle ngoba ingene umoya olwayo kodwa the day kuqala umsindo lengane le izokhubazeka lengane ngoba lento elwayo seyihleli lengane ngenkathi kuliwa kushayeka lengane beke yakhubazeka lengane esizalwe kanti izalwa khona into oyilandile beke lento oyilandile ekulengane nama nomsindo noma nahlukana nathukana noma wayo izoqala iphazamiseke lengane iphazamiswa yini uyizale sekukhona izinto osuyithathile zasezize emhlabeni in the form of lengane ukukhubazeka kwalengane ulwa noma wayo kuzoba i-downfall yempilo yakho yizona zonke lento engiyixoxayo esizisebenza ngomakhandakhanda lento engiyichazayo idlozi lakho kumele libe active ngoba umakhandakhanda ufuna usize idlozi lakho then idlozi lakho likhulume kuwena hayi ukuthi ngizothi mina lizokhuluma funa idlozi lakho likhulume kuwena umakhandakhanda ufuna lekelela idlozi lakho singakhuluma ngento ebithi uyimakhandakhanda kufuneka enzenjani alekelele zonke lezi idalwa lezi ezikusupportayo alekelele ukuthi lezi zipho zolwa nazo akayisuse eduze mase kusala that true you wena kumele wenzeni wena faka ieffort njengoba kade nginomcimbi la ngicela bonke abantu abanomakhandakhanda ngicela nifake ieffort emsebenzini wenzayo konke njengoba ningilalele kade nila ninomakhandakhanda kuzohamba kahle nje nginikeni nje u2 months la ukhona mfowethu if kade kunezinto ezizamayo ngithi njengamanje ngikhuluma ngicela njoba unomakhandakhanda either njengoba kade ningafikanga ningisebenzisa kabuhlungu ngifuqa mamanga kwabangafikanga kodwa ngeke nginivalele ngaphandle mangisebenza ngisebenzela ngisho nani engafikanga kodwa next time ngiyazi ukuthi niyofika wonke umuntu la ekhona onomakhandakhanda kusuka manje kuya end of July zonke into oyifunayo zizobe sezenzekile kusuka manje kuJuly zonke zizokwenzeka into oyifunayo wena okwakufaka ieffort kusetshenzwa kwenye 11 idalwa zabo bonke abantu emhlabeni zivumile ukuthi zizoba yivuka nezingane zaso so njengamanje relaxani gijimani nje abanamabhizinisi abasubmit aba-applyayo something aba-applye abasendayo abanamacala ababoshwayo abaqhumane nabameli babo ayikhulunywe leyo nto konke kuzosolveka kusuka manje kuya end of July kuyashesha yonke into yakhona izobishesha abanama-document ekade sitakhile kade benjani ake nivukele iy'thathe bafike njengamanje wena olele ongenzi lutho ngisho ngaba nomakhandakhanda mawulele baba yonke ipower yakho nayo ilele kunye nawe ngisho ngaba namandla amakhulu adlula umhlaba uma ungeke uziwasebenzise kuyafana nokuthi awekho kumele amandla uwasebenzise ngoba amandla afuna ukusebenza amandla gijimani ke ninzi njalo niyosho ukuthi ngasho angikaze ngikhuluma into engekho nawe ekade lapha emsebenzini nama meeting bekhuluma umuntu ongayizwa nawe kade bethi bakudlalisa iraf ngithi manje konke kuyanqotshwa
kusho mina uKing Bhaka umfoka amakhanda khanda indlondlo amakhanda amabili elesithathu lenkosazana ngathini mina bathini bona awukho umzuzu bengujahe wonke umuntu akathintithi makhanda khanda wakhe zikhala ngempela ke manje ufuna ukuqamba amanga. So most of the time abantu besifazane abaningi bagcine befela ukuthi ba challenge indoda. Indoda igcina ifela ukuthi challenge umuntu wesifazane. Make kwaba nomsindo ziningi izinto eziphazamisekayo. Into osuke uyithathile ivele into eyisilwane ayiloko ukuthi akuboniswana ivele ithi akafu wena wabona ematekisini makhona ngiyakona thi ubani uzomshaya akashawe. Nasendlini kubanjalo kwaba nomsindo nje kwaba nokukhuluma umama wangalawuleka kwaba nomsindo ngisho manje siyambulala mase zifuna ukuyibulalela. Kanti kuyenzeka ke isuke into kaBaba ngoba umama akahloniphi ithi yombulala. Kanti umama naye hey kuqinile lokho umama kuhamba nedlozi elinamandla ithi yafika yabulala into kaBaba ingakwazi ukubulala. Kuvele kusuke sinamathambo ke kuvele kulwa ama spirit qo. Ngenkathi kulama spirit baba zishayane kuze kuhlukwane ngamakamelo lendlini omnyalela kwelinye ikamelo nomnyalela kwelinye noma kuflathelwane embhedeni noma kugcine ngakhulunyiswana ngoba ziyalwa manje ezikababa ziyalwa ekamama ziyalwa ekababa bezi sizobulala. Kanti lento ezoyibulala ivesana ife noma umama ohamba kakhulu abantu into zikamama bezithi ziyambulala ubaba kanti azibuzange elangeni okuyintshebana lokhu kuqinile kwavesane kwangaba la kunedlozi eliphezulu ngoba yedlozi elikwazi ukuvela ngempela baba kunedlozi eliphezulu kwavele kwathi kuyafika hawu zathathana. Wena ubona abantu bexabana wena akuxabani bona kuxabana izinto zabo. Ngisho ngathi uyayingena uthi uyayilungisa bangazwana 1 day 2 days 3 days kuyasuka lokho kuxabana izinto zabo azisathembani. That is why kune standard rule ukuthi umuntu wakho mase nixabane kakhulu akekho fayo akekho njani akuhlukane izindlela. Uma ubona abantu behlukana baba leyo solution ilotshwe ngisho emazulwini kuthiwa ukuhlukana kwezindlela. Ayoba inkosi ngendlela yakhe loya nawe usale ube inkosi ngendlela yakhe ngoba amakhosi amabili awabusi ndawonye. Ababusi ndawonye ukubabona abantu bethi sesihlalela izingane kahle kahle ayisekho lento ayikho lento nizonibulala izingane zinjani lezi izingane kuthiwa kuhlalela zona ezikoleni aziperform kahle ziyalimala azitholi imisebenzi. Lezi izingane kuthiwa sihlalela izingane nisuke nigqilaza ngoba aziperform kahle kanti omunye ufuna bele nomunye abele angabi khona futhi ozogoloza nezingane zimvakashele lo ziphinde zimvakashele lo zimvakashele lo ziphinde zimvakashele zizophila kahle ke izingane. Ukuthi wena wambamba namadoda awu4 embhedeni azingeni izingane lapho. Ukuthi wabamba indoda yakho ilele namanye amadoda embhedeni nginyiswana uyinyanya kabi le ndoda yenza into ongakazi uyibone emhlabeni azingeni izingane zakho lapho. Once wazifaka izingane sewuyimoshile izingane. Bengithi nje angiyicacise le ndaba ngoba ngike ngibone baningi abantu abakhuluma bamislead. Ukhumbuleke mangabe mina ngishinto unelungelo lokuthi mawungichallenge ngingachallengewa noma ubani. Ngeke mina mawungichallenge ngenkulumo engiyishilo mase ngithi ngizwa kokubopha mina ngiyena usigujana mina. Ngiyena usigujana mina ndoda. Mina mawungichallenge ngiba happy ngoba ngithola ithuba lokwazi ukufundisa. Ngeke mina mawungichallenge baba ungizothi hayi ngiyasuka manje ngiyokubopha ngochacha. Mawungichallenge ngithola ithuba lokwazi ukucacisa ukuze kucaciseleke nokade engaqondi ukuthi kahle kahle bengikhuluma ngani. Angibophani mina ndoda. Nazi lezi inyanga sahamba amacala eGoli yabo zabophani inyanga. Nazi ezinye inyanga zama amacala le madoda ngibhlungu bafethu ngoba lento yenzeka iziphume esandleni. Ngijahe kabi ukuzwa ngale nyanga Mthandasi umuntu wesifazana othe ehlushwa isilwane yathi yamkhipha
yamkopolota ngomuno, yalala naye, kwenzeka yonke into. Ngilinde kabi ukuthi leyo nyanga ngifuna ukwazi ukuthi isebranchini ngabani, ilanga engothola ngalo ukuthi isebranchini ngabani, ubani lo. Ngiyamthayimisa ke mina umuntu lenyanga eseva under yena, akasho kanje, akathi kade ayixosha lenyanga. Yabo bekhomenta nje akathi sengayixosha leyo nyanga, ngineminyaka, ngicela wena la ukhona ndoda oqeqeshe lenyanga le nayifundisa ukuthi yalalwa nabantu ngenkani. Naka manje ngifuna uwasho ngoba baba, we are watching all of you. Amange kumele uwasho uthi kade wayixosha. Mongakayisho leyo nto le, sayishiye ukuthi vele wena uyazi ukuthi ibisebenzela wena inanda ebranchini enanda, kushiye lokho, kodwa nje uthi kade wayixosha. Isho lawo mazwi azokwenza kube khona abantu abazothi ngiyakuthayimisa, ngasho ngathi ngibakhonzile labantu. Buka namhlanje ngimnikeza ithiphu ukuthi akathini. Nathi inyanga ikopolotiwe, ibranch yakho lena ibibekwa wena na share verse ukuthi abantu bayazi ukuthi ibranch yakho lapha enanda. Kodwa ngithi mina into ezokwazi ingcono ukuthi nje kade ngayixosha. Hawu ibranch yakho nje uthi biyiphusha ibranch yami ngenkani. Ngifuna leyo nto nje manje. Ngibhaka kanti ubani lo okuyena yena owakhanda lenyanga. Angifuni ukusho mina koze kuthiwe kumele ngiboshwe, kodwa fuseka ngikusaba ukuboshwa. Yabo osigujana vele osigujana angisaba ukuboshwa, fuseka kade ngangiboshwa vese kusukela yabo kade nje ngiboshwa, ngisaba ukuboshwa mina. Mangiboshwe iqiniso nje ngiba fit. Yabo so bengithi angisho leyo nto leyo ukuthi angiyibambe lapho. Angizokhuluma kakhulu, yabo, kodwa umuntu ongikhukuluzayo no ngichallengeayo, ayishem mina ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana emazulwini. Khohlwa baba, khohlwa. Ifayela lo muntu ngikwazi ukuthola ngisho ngilele, ngikwazi ukuthola ngisho esigodlweni, ngikwazi ukuthola noma yinini. Futhi kungcono manje ngoba sengithe nje ukwehlisa, futhi ngiyabotha ayiyehlisa ngempela nje, ngehlisa ngempela, kodwa ngoba vele azikho izinto engathi nami manje ezwrong ezenzekile. Ingakho nami ngalongo ngikhuluma ke ngamagama abantu, kodwa iyangicika le ngoba ngiyakwazi ukuhlushwa isilwane sikulala ekseni semini ntambama ukuthi yini. Ngiyabazi ubuhlungu baleyo pain kuthi mase kuhlushwa usho ukuthi ngisaba ngisho ukuzumeka ngoba khona into ezofika izolala nami, bese thi umuntu ngizoyikhipha leyo nto, uthi ikhipha azothi umuntu ubheka phezulu athi vula athi ngiyakhipha. Yabona nje lonto leyo ingihlukumezile la. Yabo ingihlukumezile la ngoba kufike kulandwe labantu bokufika kuthiwe ababamba ama branch la, umuntu okufika bese eyibonela ingane, ayibonela ingane umuntu okufika. Yabo ngoba lenyanga ibezwakala ngisho umkopolote ubezwakala ngisho kweminye imisakazo emkhulu eke ngiyibiza amagama, ubezwakala ethi uyinkunzi yenyanga yena. Yabo efakwe nakhona lapho futhi efakwa yibo labo sigujana la. Ziningi nje nginazo, kodwa ngeke ngilonke ithi ngizothi ngoba vele isamile lento zama drama. Ake ngikhulume ngendaba yokuthwala nje kwabantu ukuthi bafethu, ngiyacela mina ukuthi ungayilethi into ongayazi ekhaya, ngoba masuyilethile mfethu iyahlupha, iphazamisa impilo yomndeni wakho. Uma ngabe mfethu ukuthi imithi uyayithanda imithi, uyakholelwa, ngiyayazi imithi ihamba igcina kuyiphi level. Ine level yayo imithi verse, ine level yayo imithi. Ngoba uyayithanda, ngicela ungenzele into eyodwa mfethu, ungayisebenziseli ekhaya la kuhlala khona izingane zakho. Thola nje indawo eseceleni ezoba isigodlo eseceleni. Ake uwenze njengosomabhizinisi abakhulu. Somabhizinisi ufika abe nomuzi emhlanga, bese lokushini thizeni ayoba nje nomuzi nje awakhile, kodwa akuhlala nje kuhlala isebenzi la, isigodlo sakhe ke loso. Thothi nomuzi walesigwili olelokishini, phatha siyafika sibuye sami, sifike sibuye sami, asilali futhi la, siyafika sifike emini sambe ntambama. Leyo ndawo ke isigodlo leso, ngiyakutshela isigodlo khona izinto zakhe lapho ke. Yabo lezo zinto zakhe lezo mayiganga ziganga labo makhelwane,
azigange kuyena isilungwini ziphephile izingane zakhe. Nakube ku-wrong ngoba asibekwa isigodlo phakathi kwabantu, sibekwa ehlathini ukuze mazigange izinto zigange emgedeni, zigangeni. Akusafani nakuqala. Kuqala zayisuka ehlathini izinto ziyongena emzini womuntu ziyithwebule ingane ivuke ebusuku ihambe bayoyithola phakathi ehlathini bayifuna zaziyilanda kuqala. Kodwa ezanamanje ilwane ziyalawuleka, seziyazi ukuthi iyavalwa lento yokuthatha izingane zabantu uyise ehlathini, unless isigodlo masiphakathi kwabantu ngoba ubalekisela ukuthi wena uhlala kuphi. Yabo baningi abanegodlo endaweni ezahlukahlukene. Athi umuntu asiphumeleli kule ndawo kanti mina sengiyabotha khona impathe nesigodlo la eduzane ithatha izinto ifake la ibisiyahamba ngeemoto enamasondo emhlane seyiya komhlanga rocks ukuthi siyishiyile into ezigalukile. Bafethu papa yini igaba kubhaka isiboko WhatsApp bathi hambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwekini ngigqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lotho ngabetshise yithuluza ngihambe nalo lifica insimini uxabuxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangaba ngunogwadjobhajwa igululu umfoka makhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu lenkosazana angikhulumi kwi-inbox. Mawukhona nabantu la bethi bawuking Bhaka angikhulu mina mawungifonela mfethu uyabekezela kuqala awuzi ngelukuluku kumina. Inamba 0798130260 mawufuna ukuza kumina 44 Rocky Ridge Road Hillary. Wakambona umuntu ongayifihli address yakhe, ongayifihli address zingaki inyoni ezingakhanyi la ngaphandle kodwa ngiyifihli address yami 44 Rocky Ridge Road Hillary. Baba yini bafethu, baba yini nginithanda more than everything, you know. I love you guys. I love you a lot. You know, I can't compare your love with anything else. Without you, I wouldn't be a King Bhaka that of course I am today. You know, you made me to be a King Bhaka that I am. Thanks for listening each and every topic that I have to come with. Thanks a lot for that, guys. Ne? Thanks a lot. Enjoy this video until we meet again. Thank you. Bye-bye.